emagumbini amane omhlaba uDlamini losempumalanga umthandazi umbulo khona ekhaya ngiyatholakala eMpumalanga sehlula online nge-video call la ekhaya siphethe iwasho ezahlukahlukene embulo khona ekhaya nabo Locksmith nabo Go1 nabo Blue Key nalo wesicitho wekuvunhlanhla kwegeza idlozi kwegeza amathunzi amnyama manzi akhona manzi empophomo intambo ikhona embulo khona ekhaya yonke into engakusiza ikhona la ekhaya kwaDlamini umthandazi. Uma umoya wakho nenhliziyo yakho ikhona lapha ekhaya siyakubhosela uhamba iKorea Guy embulo khona ekhaya Korea Guy niyo esposa zikhona iwasho ziningi kakhulu zehlukahlukene embulo khona ekhaya yabo so iwasho zala ekhaya zima 200 embulo khona ekhaya ziningi kakhulu ke izo lezi uyibona njengamanje lezi imbulo khona ekhaya ehlukahlukene ke iwasho zala ekhaya moyidinga izatholakala ziyaposwa hamba iKorea Guy uLocksmith bakhona ezenhlanhla umsebenzi ezamnyama isicitho kuningi imbulo khona uzucede okhona lapha ekhaya kwaDlamini umthandazi akho nje uvele ucele uorder sikwenzele so ke siyasiza mbulo khona ekhaya ngodinga usizo la ekhaya siyakufaka emanzini epophomeni sikufaka ezibeni sihlole online nge-video call siposele iwasho senzela ekhaya ngokwesintu siyakhuleka njalo nomasonto enkonzweni lapho ngikhonza khona enkonzweni esezawona imbulo khona ekhaya impilo iyabhekelwa impilo iyalungiswa imbulo khona ekhaya doors are open ngiyanguvuleka DR Dlamini umthandazi osempumalanga othi kuwe wena ogula kungaphila wena umsebenzi usengawuthola wena udinga umendo usengawuthola wena osenkingeni usengaphuma enkingeni wena osejele wena osesibhedlela wena uthi mali kuwa ehlali ufangitoshe ekhaya lakho into azihambi kahle siyachelisa konke okubi okukhona ekhaya lakho uma inhliziyo yakho ikhoyela kumina nomoya wakho ungafika kumina mbulo khona ekhaya mhlumbe sizakale kwazibani so angithi abantu abezeke kuphela uma nje umoya wakho ukhoyela kumina sondela banemoto kubo abangabe bedabuko.